uphile, uphushe, uphumelele. Igama kuPastor Winning. Kukodwa engikucelayo, inamba isetshenziswe kuphela umuntu oyimember ye-channel. So ngo-9 kuya ku-5 ntambama, efone umuntu engangi-WhatsApp. Ngangithumelela ama-SMS engangifuyele ngo-WhatsApp. Baningi abantu bangi-WhatsApp-ayo, angikuthandi lokho. Futhi angisifuni isitori sokuthi umuntu akanamali. Ngoba vele phela njengoba ngilekelela ukuthi abantu abangafona bekhulume nami mahhala, ukuthi ngoba ngi-understand ukuthi abantu abanamali. Futhi abanye abafuni imali. Yabo? Okay, asenza kanje. Emihle zokwani ukuthi sawubona Pastor, unjani? Ndiphupha abakhwetha oko. Please nincede. Yini abakhwetha? Abakhwetha are initiates who goes to a mountain for initiation. Bayosoka. Yabo, to have their foreskin removed. So bayasoka baya. Yibo uthola abantu abasuke bebasha beyokhuliswa ngosiko lokusoka bese bebuyiswa futhi ekhaya ngomkhosi omkhulu wokubamukela. Nako singakusho-ke masibhimbile. 1 ngokwesintu-ke uma ungenza uphupha abakhwetha kungawupha usingathatha njengoluhle uma ubabona ngoba lusho ukuthi kungenzeka usuke ukhonjiswa ukuthi umuntu onedlozi noma umuntu owembethwe imimoya. Okungenzeka uzohamba uthwase noma uzothwasa ngokuhamba kwesikhathi. 2 kwesinye isikhathi futhi uma uphupha abakhwetha yawo uphawu oluhle nje uma ubabona osuke lusho ukuthi uyakhonjiswa ukuthi wena ikhona leli dlozi elikwembathayo efanele lamukelwe, lihlanjululwe, liphothulwe kahle. Yabo. Number 3, kuyenzeka uma uphupha abakhwetha kube uphawu oluhle uma ubabona oluye luveze kwesinye isikhathi ukuthi kunezidalwa okungenzeka zidinga ukuhlanjululwa bese ziyabuyiswa ngasekhaya. Yabo. Kusho ukuthi lento ingavela kumuntu nje osuke emele umsebenzi nesikwele ukuthi ehlambulule idalwa ethize ebese eyibuyisa ekhaya zibuyiswe.